manje nje ususenkingeni. Buka ukho TV la ukho uyathatha yonke into nje yonke into uyathatha uyadayisa bese shodelwa le imali le ifunwa yilo muntu lo udayisa izinto la endlini ukuhlaza futhi Uhlaza i-support injani mayitholile lo ma ngishisinga udlula namagwinya ama takeaway ama fried ongenzeka la endlini mhlambe mangase kuthiwa nje kungena umunkhwanazi ngavundulula ngaphuma ama drugs la ngaphuma idakamizwa ngoba angimazi uyifihlapha kodwa khona la emakhoneni amaphoyisa akaza kuhlupha mhlamba afika ukhona la mhlamba bengakafiki ingakho bengibhalele nini sizongisiza kuqala ngoba ngimxosha uyabuya manje angisazi ngicela ngiqale nikhulume naye nini mhlawumbe ngingakwazi ukungisiza abe right sikwazi ukuxoxa naye kwazi kwanzima ngiyakubona ukuthi umuntu okustressayo yena unazo izingane wayiphika yayikhona ngithi babebhema bonke unjani bafo akekho besaphumile iqombe lakhe ngila yes umakho uyena impela uthi angizama ukuphuthuma la kuwe ngizama ukulungisa isimo sakho mfowethu udayisa ngedakamizwa wena uyaphika noma cha akayikhipho lokho ngathi uzokusiza kancane nje siboleka isikhathi sakhe sincane nje awuyisebenzisa idakamizwa wena lalela uzoyikhipha idakamizwa awuyisebenzisa idakamizwa wena ngithatha idakamizwa Shuthi mase singene nesiphume ngeke siyithole njengamanje khona umuntu ukhobadela lalela ngizozwa mina ngizolalela ngithola TV yami ngiyachaza nje imali lalela TV yami ngisho ifoni anginayo imali yami ngimfundise ezikoleni ezibizayo ngithi uzoba right awucabange nje ukuthi umzali wakho ukuthi bekuthanda kanjani ufunde ezikoleni right right waya e-university kwakuhlulela kubhizi manje ubhizi neyidakamizwa mdala nje umayina ngidayisi idakamizwa angidami lalela sizosiza wena la bayingoze abantu basibulala wena bangalandela mina bengikhuluma nje bengikhuluma mina yafaka ngiyafaka bazofika nje mina bazofika mina bazofika namhlanje A few moments later. Nilo kuphela kuphela yiyo la kuphela khona awekho amanye lazo ingane esizala ibhizinisi nigisha amanentuza ama-drugs manje singizama nami isimo sipho umuntu angakhuluma-ke amazwi mina okwangazisa yena-ke ngingamkhombisa ngayisa kuyena ngiyacela ningisa kuyena-ke ngiyacela-ke ningisa kuyena ningise kulo wangifaka lana-ke ngiyacela because mina wakhuluma nami engasi uzwana nami bengingafuni umtshela uma ngale nto le ngiyaxolisa oledi kodwa akusiki ukusanda kwami kodwa usungimoshile mntanami angidayisi mina ngabatshela nama ngiyifuna into engihlanganisa ama-drugs nami ngabacela ngina-TV anginafoni ngina-microwave lalela baphethe abadala ngiyaxolisa ngiyacela uthe ukhona umuntu owakufaka kule nto angithi umfesi ube ngiphila naye umawe nawe yamazi befika la khonzile yazo sizomthola lo muntu ukuphi uhlala la eThekwini noma uhlala la eSteng noma uhlala eThekwini ngiyawazi kubotha hangi ngizomthola uhlala eThekwini noma uhlala khona la around umuntu angifaka ukhona la eDeuze ufika la ekhaya basangazi umuntu osuke emthumile uthe Razo ukhona umuntu wakufaka kule nto Razo umfana nje lalela yabona ke manje ke
Mkhomba. Sizozwana mina nawe. Singabe sisayimemeza kakhulu ngoba sesifaka amanye amagama abantu kodwa siyamdinga lowo muntu owakufaka kule nto ukuze sikwazi ukuthola loyo omaqhuzu. Uyawazi wakho kodwa ngazi asamba ungabusaqaqazela seku-right manje abantu nje usukhupha idaka soqala ucula hayi akekho uzokushaya khuleka asifuni futhi zisukumele wena igadi ngakudotsi ngoba sukuma samba woza samba sukuma cathuza sukuma phela sukuma awela njenge sukuma ungafeki imoto phela ngithi ngiyasebenza sukuma samba woza shit razo buthi amadala ngiyacela ngizokhomba Shona khona. ngizokhomba asamba ngizokhomba